Namhlanje ngikhuliswa ugogo nomama. Umemulo wami kanye ne-graduation party. I-advice engingabanika yona ukuthi kubalulekile ukulalela abazali ngoba kusuke kuhamba sebelihambile. So i-advice abasuke besinika yona basuke besinika based on ama-experience wabo. So kuyinto emqoka kakhulu and nenzuzo yakhona iba mihle. Ngigraduate this year, ngigraduate i-diploma in accounting. Bengifunda e-UJ, manje sengenza i-advanced diploma in accounting science, ngiyenza e-uni. Kubazali ngingathanda ukuthi ngiyabonga kakhulu ngey'fundiso zabo, yizo lezi ezingenza ukuthi ngize ngifike la. Ngizothanda nokucela ukuthi beqhubeke bekwenze nababanye abalandela emva kwami. Ngiyabonga kakhulu, kusho lukhulu kumina lokho abangenzela khona namhlanje. Wele njengosisi wakho omdala ngingathanda ukuthi ulandele iy'nyathelweni zami. Ngibe khona ukusetha i-example for nina enilandele emva kwami. So kungangijabulisa kakhulu uma ngabe nani ningakwenza lokho. Ngoba ngikwazile ukunibekela i-example yokuthi kwenziwa kanjani. Ukhala, usuyakhala. Hawu bakini. Siyabonga. Sanibonani, igama lami uNtokozo. Athi ngisho konke uyi-3 ne. Ntokozo NLC Matsobela. Yeah, I've been friends with Kwandokuhle since grade 3 at Tanaza Primary School. Yeah. Thina sesingasibona la bantwana ababa namafinyila ke sasinakekela bese right mina naye even though behlupha but mina bengi right esikoleni, you know. Yeah, bengi right. Suka from Tanaza Primary till high school, which is Saro. Safunda sonke. Saqhubeka sababangani till then. Bomngano right. Yazi ukanto like ngimbuka ezusisa momdala. Though she's not that old, but umdala kunami ngama-months, a few months actually. But ngimbona as a deputy parent bekade yiyo ko Angie. Nakithi ngisho ukuthi udlale leyo ndima in a way. Mnganami ngithanda ukukubongela ngalosuku. Wenze kahle, we're proud of you sonke. Sijabulile ngalokho kwenzile. Ngathi ungaqhubeka uziphathe kahle. Enihlelo wazi ukuthi siyakuthanda. Hlezi senhlizweni zethu ne. My sister. Iwele lami. Ngiyakubongisa kakhulu and I'm proud, very proud of you. Ngiyakuthanda. Njengoba sesifike emaphethelweni omcimbi ngijabule kakhulu ngoba konke kuhambe kahle. Ngizophinde ngithanda ukubonga kakhulu kugogo nakumama for lokho abangenzele khona kungijabulise kakhulu. Ngiphinde ngibonge nakubo bonke abantu abakwazile ukuphumelela. Ngibonge kubakhaphi bami, kubangani bami. Kungijabulise nje kakhulu ukubona bonke abaphumelele abashiya inhlelo ebebenazo kuze bezokwazi ukubungaza usuku lami lanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu.